Ya madoda. Shona likhona madoda mani. Shona likhona madoda. Wena musa ukudlala mani, hamba ukhombise lo muntu awukhona mani. Hawu, la ubekwe khona. Hey. Shona likhona madoda. Nikhombise. Nikhombise madoda. Hey. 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 Hayi man, shona likhona madoda. Musa ukudlala mani. Hey. Hey, ngumkhulu mina umkhulu. Makufika mina bancibilika abantu. Hey, shona likhona madoda mani, musana ukudlala mani. Shona likhona ingikhombisela umuthi mani. Hey. Isekhuleka madoda mani. Khombiseni mani madoda lo muntu awukhona madoda. Too short mani ungahlali. Hey. Ngithembe wena mani musukuhlala ngikhombise la khona khona lo muthi. Angisizaqala ukusebenza mani. Hey, Nkosi yamakhosi. Hey. Hayi man, ngiyawubona too short. Hayi. Hayi. Yo. Hayi. Hayi. Awusiphathaphatha man uthini kimi? Hayi. Hayi man, kanti amusimngani man. Man siphathaphatha khombise man, khombise ungahlali man siphathaphatha. Uthini siphathaphatha? Hayi man. Hayi madoda. Akhanda khanda uthini man? Hayi madoda amakhulu man. Akhanda khanda man. Kanti bathi ngayo madoda. Hayi makhanda khanda. Ungadlali ngami le mithi ungaki. Hayi. Hayi man makhanda khanda man. Ungadlali ngami. Nakho-ke. Nakho-ke madoda. Hey man. Hey, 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 man. Hey, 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 man. Hey, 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 hey. Hey, madoda. Hey, siyasebenza-ke baba. Le mithi kahle. Hey, hey madoda man. Hayi ngithembile man. Hayi madoda mase kumele ungikhombise madoda. Semele hayi madoda. Yabona inkosi. Yabona inkosi madoda manje ayisayibulala. Ayisayibulala manje madoda. Hey mithi madoda. Hayi madoda hayi. Okay madoda manje madoda amakhulu makhanda khanda. Nawa too short. Hawu madoda. Nawa siphatha phatha manje. Khombisa lo mfula siyakuwo. Hey. Hey. Hey madoda. Hayi man. Hayi. Hayi man. Nangabe sangibalekela manje. Kwenzakalani manje? Hey hey. Hey man. Hey. Hayi. Hayi man. Siyabona man. Ngike ngibalekela. Hey. Ayathokoza man. Hey. Madoda bengakawu man bengakawu. Hawu madoda siyawulungisa manje. Hayi. Ya. Hayi. Ya ya ya. Khongoza vule mnyama. Hayi. Yabona manje le nkosi sayishaya-ke manje. Hayi sayishaya-ke manje. Sayishaya-ke manje. Awu, qala ngawe-ke manje baloyi. Ayi. Ayi, siyabaloya-ke manje. Ayi, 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 ayi. Sikhona. Ya. Akho-ke. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Hey. Lo muthi man. Hey. Hey. Ya. Hey. Hey. Sabakhimbila-ke manje. Ya. Yabona le nkosi. Hayi manje kuphelile ngayo. Hayi kuphelile ngayo ke manje. Bona manje ngifuna ilalele mina-ke manje-ke le nkosi-ke ilalele mina. Ya ya, ewe nkosi ndini, hayi mani, konke mani kumele kubuswe yithina, hayi uwe mani. Yini mani into ebusayo? Hey, hey, bese uba nalo cija wakhona, ucija ngathi ingqondo isibuyile. Hey, hayi, angazi mina. Hayi, umkhunkulo wani konke madoda. Ya, yabona le mithi le emihle impela. Hey, siyashaya, siyashaya. Eh, uma ngisuka lana-ke manje sengidlula yonke manje. Hey! Nkosi, ufuna kuvalele ihlanye, ilalele mina. Ithina kumele sibuse lapha ebukhosini. Nkosi, ngifuna ukuthi uma kukhuluma mina ungilalele nawukhona. Abantu mabekhuluma nawe ubathuke, ubathuke, uhlanye, uhlanye ngami, uhlanye ngami, ungavumi ngami. Angiphathi wena cija, uthi umqondo usushintshile. No, hayi man, cija, ucija aguquka umqondo man, ayithathe ayivumele izinkomo enkosini man, abe inkonkoni. Hayibo, kancane kancane nje ngibhizi ngicabangana naye. Hayibo, ngabe kwenze njani? Hayibo, ugayi wazi wangenza cha, yabo namhlanje. Uye nje. Bese nami ngiyafika ngisenza inkonkoni, bese ngifika ngithatha iy'nkomo zakhe ucija, bese kuphatha thina man endaweni. Hayi, hayi, hayi man, konke man ngithi makuvaleleke konke. Inkosi phambanela ingqondo konke enkosini man, ingabe sabusa endaweni, kubusa thina. Ya, kubusa thina sinoshama umngani wami. Ya, ya madoda, ya, ya madoda, ya, ah, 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 hey, hey man, hayi man, hayi, hayi man, hayi man, hayi man, hayi man, akuvaleke zonke into zenu, bayivaleke man. Cisha nenkosi, makuvaleke konke okwenu man. Hey, kubuse thina. Ya, ithina manje umaqhuzu ojikelele manje. Ya, sekufike mina manje umkhunkulu omkhulu man. Hayi man, yabona ngifuna ubona khona ubathuka abantu. Hey, ubathuka abantu, uhlanye ngengqondo nkosi, uhlanye. Hayi, angakaqedi, angakaqedi. Hey, yabona, hey, ulunyele man, usukhumule man. Hayi, hey, hayi man, ukhumule nkosi. Hayi man, wena ya, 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 bawula bashise. Ya, bhodlela lami man, yabona ukucija zo, ya cija konke. Ngithi leli bhodlela ngiyakuvalela mani, kuvalela yonke impumelelo yakho kuleli bhodlela, ungaphumeleli indawo. Funa nje ukuthi uvumele inkosi, ya, uyivumele inkosi ukuthi ikuneze lezi inkomo lezi eziwuthele. Ya, buyela ukuba yinkonkoni wena, uhlezi uyinkonkoni. Ngiyakuvalela la, usoze ushintshe, uhlezi uyinkonkoni. Ha, abe enkosini mani. Awu nkosi, ufaka lo mqhele, ngiyakuvala-ke manje nawe nkosi-ke mama, ufaka lo mqhele mani. Funa nje ukhumule, uhlanye phakathi nabantu njengoba uzosibizela i-meeting, uhlanye phambi kwethu. Khumule, ya, uhlanye nkosi. Ya, ngiyakuvalela nayo into zakho ingalungi. Funa kuphathe thina manje, phathe mina nojama manje. Ya, konke enikufisayo, konke okuhle ningabe nisakuthola empilweni yenu, nize niyongena egodini. Hayi, ngiyanivalela manje. Ya, mbola beshisa, awubashise, bashise manje, bashise. Hayi man, ya, hayi, bashise man, ya, bashise. Ya, ya, ya. Hey! Yeah! Hey! Hey! Hey madoda! Khombiseni man. Hey man, khombiseni lo mfula madoda. Hey! Tushothi man. Hey! Ayo nawe sikhisa abashuthi man. Hey man, ngikhombiseni man lo mfula man mina ngikuyena madoda. Hey! Hey sebakhimpila manje. Sebavala madoda. Hayi man. Hayi. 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 Hayi sebafala man. Sebafala. Sebafala man. Hey, imina man ukhukulu omkhulu. Ngiyabafana. Hey. Hey. Oy. Ya madoda. Sambeni. Khombiseni ke madoda. Khombiseni la sikhona. Ah. Hu. Yas. Hey. Hey. Ilezi pop. Isangibami. Yas. Sikwazi kabuhlungu lezi pop. Hey. Kodwa nje udali unamanga lezi nkomo lezi ngizohamba ngiyoyithatha. Ngizoyithatha zonke lezi nkomo. Yabona nje ufune ngibuyele ngimtshele ukuthi ngiyaxolisa. Ibhobo ezibuhlungu kanje. Yabona ufune ngilande zonke lezi nkomo ngithathe nje konke. Njengoba nje kufune njengoba nginikezile nje. Yabo manje isikhathi sokuthi ngiqoqe. Ayi, Aweba, ey. Yo, isibhobo. Hey. Sihlaba mawala ke manje. Lezi nkomo lezi ngiyayifuna. Inkosi izongithanda. Futhi nami ngiyayithanda ngenkani. Ey. Ingane. Hayi mina. Hayi mina, angenzeka lutho mina. Angenzeka lutho. Angenzeka lutho. One, two, three. Sipho, Sipho. Oh, inkomo ngiyifuna. Inkomo ngiyifuna. Woo! Woo! Yes! Konke. Hello! Hello! Ya man. Ikwami la. Ikwami la. Ikwami la. Ya. Ya. Yabona before ngufake lo muthi lo. Ya. Kumele ngisho la ukuthi wena Nkosi nawe yonke into yenu ihamba nalamanzi ngiyaluvalela. Hey, yabona nina ngizophinde nilungise ikheli yami. Yimini ukhokhovula. Ya, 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 ya madoda, madoda, ya madoda, akuvale konke madoda. Ya madoda, ahambe wonke madoda, zonke iy'nhlaka zabo ahambe. Wonke amagama abuye kumina madoda. Konke. Ithina kumele siphathe mama. Sinojama. Ithina kumele siphathe. Ya, ya, ya manje, madoda, ahambe. Ya. Hayi bathi short, ngithini? Kwakuphatha ilomkhokho nami. Ya. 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 Ya madoda. Ya. Ngithi manje makuvale konke. Cishe. Lo mqondo uthi ubuyile. Hayi, owakabuya. Konke. Hambani la. Hambani madoda. Hambani. Hambani kubona madoda. Hambani kubona madoda. Hayi man, bawula beshisa balansa manana man. Hambani madoda. Hambani. Hambani. Ya. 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 Wena ucathi sovese sikufake nje la. Eh. Uphathe. Bese ungasenzeli kahle. Akuthwale nawo amandla akho mfana bona uphathe lo. Ya. Ya. Phelele manje ngawe Nkosi yami. Nkosi yabanga. Ya. Yaphila. Yaphila. Avuni. Avuni liyangijaha. Hey. Mehle. Mehle. Mamba. Mehle. Si. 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 Ah! Nkosi! Bukile! Bukile Nkosi! Buye ngamandla! Umadoda. Awu. Awu seyithoba. Awu madoda. Thina singomehle mamba. Hey, amadoda amakhulu omehle mamba. Endlunkulu. Awu. Awu. Phela la nisebukhosini phela obukhulu la. Yabona ke mase kufika nina ke madoda amakhulu nathi siyathokoza ukuthi manje hayi. Hey, hey madoda. Ithemba liyabuya ukuthi hawu ubukhosi ke ngempela ke ngempela ngempela ubukhosi ke sebuya ebukhosini bangempela. Iyaphileka ndoda. Hawu mehle mamba, siloni somhlolo. Phakathi wendaba awu madoda. Hayi ngiyakubona uyangithakazelela impela. Hayi siyaphila mkhulu. Hayi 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 hayi. Manje awukahleki ngifuna ungitshele ukuthi umqhele uhambisile enkosini. Hawu, awu konke konke hamba kahle ba. Funa ukuthi ke ngoba manje bangidingise ebukhosini obuphezulu. Funa ukuthi bonke ubukhosi bubuye la. Khululeka-ke. Khululeka ubukhosi ngobakho. Ya, Nyambose. Ya. Nyambose omkhulu. Phela ngingasaphathi ke lokho. Hey ngiyakhumbula uzokunginikeza umqhele wenkosi. Ya. Ya. Uhambisileke lapha enkosini. Hayi cha uyasebenza. Hey, ngayificilele inkosi. Hayi uyasebenza. Hayi, afike ngawuthwalisa ekhanda layo. Ya, yabona ngithi kuwe into engishiya yona konke kulungile manje. Hayi ziyaduma kumanje la ikho. Manje ziyaduma. Ubukhosi obakho. Hawu Nyambosi omkhulu. Nyambosi omkhulu obakho ubukhosi. Awusuka nini madoda? Ngathi ngiyabona siyabona. Ya, yabona manje yonke into isikuwe manje. Ya. Manje ke bese silandela kanjani ke manje? Yabona Sithini isigaba esilandela? Yabona isigaba sesibili. Ya. Uzozwa ngami wena. Awu, mehle ma. Udamane ngikutshela. Mehle ma. Ya. Thakathwe indaba. Ya, ukhululeke nje wena. Hayi, cha. Hayi, ithemba sengilibeke kuwena ke mehle ma. Ya, ndoda yamadoda. Buyabuya ubukhosi. Ya ndoda. Ngizokutshela. Ya, ukuthi ihambe kanjani. Ya, khululeka ngiyothenga inkosi mehle mama. Ngiyokubeka la eduze kwami. Funa ukuthi yonke into Nyambose. idlule la kuwena. Mehle mama. Awu. Awu Kahle. Thakathwe indaba. He. Kolunga konke. Uze la kwaNyambosi. Nyambosi omkhulu. Hayi sekuyimi inkosi. Umfowethu omdala hawu. Hayi zawushaya. Madoda, Nyambosi omkhulu. Awu, awu, awu. Hayi buyabuya ubukhosi. Buze la esigodlweni Nyambose. Hayi uyasebenza umehle mama. Hayi uyasebenza. Hayi. Ngathi sengiyabona sengigcotshiwe. Awusuka nini madoda. Yabona lo. Ucasi. Ucasi ubukhosi mina nganikeza yena. Njengoba umfo abamdingisa nje endaweni. Lobukhosi ubami nojama. Wena kahle kahle angazi kahle. Yabona njengoba ehlanya kanje akahlanye nje kanje angeke athole lutho. Nothing. Ngeke. Phela imina phela la. Okumele aphathe. Ya. Yimi nojama kumele siphathe la. Bazozwa ngathi. Mehle mamba kayiwani mina. Hayi man. Hayi. Konke basisiphethe la. Awuyeke ukungilandela wena. Kahle phela kuthi yabona ke manje uma uthi Yeyi, ngithe hlukana nami mfana. Awuzi. usungaze ungibhushe kanjena. Kukho konke sesikwenzile. Sikwenze ndawonye. Yazi ngempela. Angibhedeli, hlukana nami. Kodwa lento oyenzayo yazi ngempela i-wrong. I-wrong lento oyenzayo ikufanelani ukufanele. Bazothi ngempela bona abantu. Bazothi nabantu sicela ukufika ndawonye nifika mhleli. Buka nomphakathi uyeza. Hawu, yazi kodwa. Wasuhlehla manje. Angikufuni eduze kwami. Sukela Ngifuna eduze sukela kwami. nini ungangifuni eduze kwakho? Sukela nami, sukela nini? Sukela nini? Sukela nini? Sukela ngale kudele unqaba ukuthatha iy'nkomo. Hawu, kwaba iphutha phela lapho ngangaboni ngisho ukubona. Awusuka, ngifuni eduze kwami. Musugibela Hey, phela, ungiyeke, musugibela ngifuna eduze kwami. Nye, nye. Uzolimala. Anginendaba. Ngifuna eduze kwami. Manje ungaze ugibele esihlahleni nxa uthi igwala Ngifuna le ndoda. eduze kwami. Nye. Ngifuna eduze kwami. Sukela nini ungangifuni eduze kwakho? Sukela nini? Sukela nini ungangifuni Sukela eduze kwakho? ngale day le unqaba iy'nkomo. Hayi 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 kahleni Nkosi kahleni Nkosi. Nkosi nisho ukuthi nizohlezi njalo nisiphethe ngalokuthuvu nje lokuthuvu nje komsindo. Awukahle wena. Wena silanga. Awubingelele ngisho ukubingelela usuqhamuka uyathetha. Yini into engizoyibingelela uma ngabe ngithi ngiqhamuka lapha? Nabo oklebe babhizi bayakoyibhana. Ubiza thina Ayithule lapho mamzobe. Nokuzaca ngathi imbuzi adizala last week. Okusala uma mzobe uphunyelwe ukudla kwestokfela. Wena Nkosi njengoba ungasinikezanga ngisho ama-food passet thina. Wena Wazi lo doti lo. Wazi lo doti. hayi man. Hey, Kwenze njani kodwa kwenze njani? Ngaqhamuka siselibhodla nje. wena usu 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 usufuna ukungenisa uZakewu. Ngisho mthini? Dilika Zakewu. Yela njalo. Siyeke lokho. Yini ngempela uqhamuka uvumbuka? Kahleni kahleni wenkosi kuyikho lokho ukuthi uMavundla ayisikele ingadi yami yonke lapha angishiyele uqopho olungaka. UMavundla uvumeleka kanjani ukuthi afike athathe ingadi yami lapha Nkosi? Le ndaba niyaphapha. Hawu, Niyaphapha nami. too much. Hawu Nkosi. Niyaphapha jama. Nkosi, akubizelanga ulokhu imkwebhana. Mana Nkosi, Awenzi mana Nkosi. uMavundla, Pho manje ubuye uMavundla uzohlala nabafazi ufaka babantu. ubani lapha emsebenzini njengoba uMavundla esesebenza lapha enhlabathini? Kungcono uMavundla. Uyakwazi ukunaka indaba zakhe. Hawu! Nina niphisi la nakana nendaba zabantu. Batshele. Kodwa vele uMavundla udoti. Batshele. Yazi angilalanga ebusuku. Ngiphupha engijaha, engijaha ngomkhondo. Ngiyakujahela into efanele ngoba Nkosi la emphakathini wena wathi Inkosi. uzosithuthukisa. Inkosi. Wathi impilo zethu Ayi, zizoshintsha ayi, Nkosi. ayi, ayi. Wathi wena uma ngabe sikuvumela ukuthi usiphathe la emphakathini sizobona nathi sizohlala endlini njengoba sihlale emankopini nje. Batshela Yini, yini mehlo mama? Hey, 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 inkosi, uyakujoja lo muntu man. Yabona? Hey, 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 yabona Mavundla la ikhona. Hey, hey, uyakujoja nkosi. Ufuna nje ukuvalela nje yonke into zakhe. Angilali Yazi. nje. UMavundla. Hawu, hey, Uyabona? Uyabona Nkosi? Ngathini kuwe Nkosi? Usadlalele Usebenza emhlabathini uMavundla. Aphele Nkosi. Awu. Aphele. Uyabona Nkosi uMavundla angazi noma khona okunye yini okungazathi kuyimpilo yakhe nokungaphela futhi. Uyazi ungajabula kanjani Nkosi la. Wazi lokho uqeda impilo zabantu, uqeda impilo zabantu. Manino, angizelanga lo nkosi. Mina la ngiyakhala nkosi. Njengoba uthule. Awukahle wena. Uzoma kancane. Ngoba masiphuma la ngifuna ukukhuluma nawe. Ngoba mngani wami futhi Nkosi. ngathi ungakhuluma naye ngesankahlu sezulu. Nkosi kube nini thina sisokola kodwa sakhuluma nawe ukuze sikufake esikhundleni. Ngafakwa nguwe mehlo mama. Nanithanda phela ukufaka inkosi esikhundleni. Thula wena. Khona Thula. umbuzo lo. Kodwa ke phela wena Nkosi angeke Wena, sikwefihle wena, ukuthi wena Nkosi esikhundleni sokuthi impilo zethu zihambe kahle wena wazi ukuhamba ubanjwa Thula amabhulukwe la emphakathini. Thula. Anyekeni madoda mina ayiyekeni naye. Sizokhuluma naye. Wena jama nalo mngani wakhe isangoma sakhe sinempande. Uyaphapha wena. Mana, yabona yibona le nkosi kahlahle yazi ifunani. Ithi mina nginempahla. Kodwa ke cha. Akazi ukuthi wena Uzophenduka ungamgunda ngamandla esintu. kahle wena. Wenkosi, wena uzophenduka. Nina nasu ubeka iy'nwele nje la engabe nibeka imali Nalentshebele. ngithuthukise umphakathi. Lalela, zami ayihlangani. Yizo zonke Lalelani nani. Uyabona Nkosi Ezami uma ngabe lezi. ngiqhamuka la ngikubona ulokhu ufakela ama-shirt akho lawa ngathi awama-T-backs. Ayikho into engicasula leyo. Ayikho into engicasula ukuthi ngithi ngiyafika la ngifice wena ufuthelwe izinqa zikuzokufuthekela kithi la uma ngabe Nkosi, sikhuluma kube nini? nenkosi. Inhlangano yami yokuthi Wena kwase zingaze. kube nini ukulandela enduni lona le. Ngilandelana nenkosi. nendunu. Hey, hey wena mehlo mama. Hey wena. Mehlo mama. Nkosi sekube nini ukulandela nenkosi. Lalela la. Nkosi, wena- Yabona wena ingakho uMavundla kuthathela lo mfazi wakhe ngoba udongo. Manje uthi Sangoma mbumbulu udongo. Hey. Ungancoma le nje uMavundla. Ungancoma lesi sefo lesi sendoda. Beka-ke. UMavundla nekhoma ngathi amakhona ekhalibhothi hambe khulume phapha. Nkosi, Phelile. awakapheli umhlangano. Nkosi. Ngoba phela nazi ukuthi nizeleni. Nkosi la into angiyizele Kuyimanje la. buka inkosi Mana yethu mngani wami. lesayikhetha. Ishethi limbambe ngamawashini kodwa Uma ligibele esitrateni. ukuthi nje asithuthukise nje cha lutho. Nkosi yami. Anginaso Mana isikhathi Nkosi. sokuthuthukisana mina Mana. no Nkosi. nokholo. Hawu. Nentanjane lesi egcwele kulomphakathi lo. Ubiza nami ngentandalo Nkosi. Hayi man, hayi mehle mama, hayi phela wena. Okay Nkosi. Hayi Nasi wena. isikhalazo la Nkosi. Mina? Thula wena. Ungeke Thula wena. nokumnyama. Abantu bayakhala Nkosi. Wena la. uyimfene ungeke. Nkosi, Nkosi. Imfene le. Awu kodwa Nkosi Nkosi awusilalele. wasumshaya kangaka Nkosi. Ah, sekwanele, Unyanyisa kabi lo. sekwanele, Unyanyisa ngiyamzonda ucingo. Ngiyamzonda. Ngiyayizonda le. Sukela nini wena Ayi, ungizona? ayi. Okay, okay nokuyelilwe ke. Sakhuluma la Nkosi nokuyelilwe. Nkosi yami. Kunekhalazo la Nkosi. Mm. Lamaphinifu anikeza abafazi bethu Nkosi. Akho. Wathi Lawa ngathi abawagqoke. ujeke. Okumanje Nkosi abanayo insipho yokuwawasha. Nale insipho wasinikeza yona futhi Nkosi leyo owawuthathe kumaPalestine. Ngempela uthi uthi sowasha- Esawasha ngayo ngonyaka odlula ingubo kuze kushayele unyaka kaze zome. Mana mana uthi sowasha ngensipho ebhala uSamsung ngempela uqondeni. Hayi ningiyeke. Aningidilizeni. Angeke sidilize uqondeni Nkosi. Into esingayenza ukuthi sikudilize ebukhosini. Hayi, Leyo shame. nto. Hayi, Yiyo into yazi. Awufuni ukudilizwa yini? Unyeke. Wena uhlalele lokho la, eh? Lalela la. Wena uphumi la singakaqedi. Mehle mama, from now on khalazo zakho ngiyazizwa. Sangena. Nini Nkosi? Wamngena. Awumtshele awumtshele esule. Awumtshele esule. Mangisuka nje la. Uthi ikhalazo zakho uyazizwa. Ngizoyilungisa Mtshele yonke le mngani nto. mngani wami mtshele. Oh manje ngiyakhala ke Nkosi. Umnotho. Mtshele Nginika inkomo ukhala eziwu-40. Ha, mtshele uyakhala ngayo akasuki. Yabona ke Nkosi. Kahle mamzolo. Awusuke sinduku manje Nkosi. Le- Okay Nkosi. Hayi man. Sengiyakhala Hey, ke manje. hey, awubeki induku yaphansi wena. Awufuni ukunyazwa yini induku? Mehle mama. Wasibeko wena usuthinta mamkhize izinqa mani. Yona sibeko wena. Wenzani manje lo? Wena Wenzani sibeko Sibeko? wena. Angithi uyazi ukuthi uma Imali sibisi yami, uphunyelwe Mehle icross. Yazi yazi Nkosi mina into engisho kuwena. Ukuze sizwane mina Nkosi. Noma ungalo uMavundla nje uzomngena khululeka nje. Awukahle wena. Awu. Ekaze walithatha leli khubane Ukuthi lakho. Nkosi into engicela kuwe ukuthi wehle esihlalweni. Ngehle kuphi? Esihlalweni. Mngani wami. Wena ngiyakubona wena ucabanga ukuthi ngiyahlanya la ekhaya. Hawu. Hawu. Angihlanyi. Uthi yehle esihlahleni. Yazi Ushuthi angezwa kahle kahle. yazi Wenkosi. umlaphi wamalapha Wenkosi. esathi wayengitshelile ukuthi Wenkosi. Wayekutshelile Nkosi noma Wayetshela wayephambanisele. Mina ngibona ngathi Wayetshela ukuthini? wayephambanisele. Nkosi ngithi mina yehle esihlahleni. Ulokutshela ngenyanga zakho. Hawu, awungisiza. Nakho-ke mehlo. Hayi hayi yabona le nkosi zethu. Woza mehlo ma. Hey, Ma ufuna ukugcoba mina yini? Angazi ngigibele. Hayi man yehla Nkosi. Hawu. Hayi bo. Hey Nkosi. Hayi ngeke. Uyahlisa ngani Nkosi? Hey hey. Uyahlisa ngani Nkosi? Hey. Usabhodleka ungazi Hey. ukuthi ufikile. Awukahle wena, awukahle manje ngisacabanga lana. Okay ke Nkosi yena umsebenzi ke la. Suwehlile ke esihlahleni Nkosi. Sekukhaka uma wehla esihlahleni usuwehlile esikhundleni. Nakho, mehlo. Sudilikile esikhundleni. Take it or leave it. Mehlo. Ngoba Unale choice. awuthule wena ngoba lento ngoba lento kwehlisela Wena uyazi. yena mehlo. Ngoba lento ekuhlisela awuyazi Oh Nkosi. nyanga yami. Awu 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 nyanga yami. Dilika esihlahleni. Dilika Malini, dilika Nkosi. Nomsindo. Yazi ngihambe ngingadlanga. Yabo. Hayibo. Yini usulambile Nkosi. Mawaqelelanga kumasibisi Nkosi ngabe uhamba ngapha la uqhamuke ngakhona. Phela namasibisi bafuna lokudla kwestokfela. Wemasibisi ukhumbule ukuthi mase kubusa thina. Hayi. Konke ngoba sekulungile uyaphi wena? Ngisalungisa indaba sami nenkomo. Indaba zakho nenkomo zani? Awuthule. Oh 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 hayi. Eh, awuvala umlomo. Hayi wena Awuvala vala umlomo. umlomo. Uyazi Lalelani la wensizwa. wena Ngiyabona. uyiphoqa insizwa. Ngiyabona. Wena manje uyaphi? Ngoba sikhuluma nawe wena. Wena kahle kahle ufuna ukuswela impilo. Swele nina niyabheda nina. Hayi, Yabona lesihluthi sakho leso. Yabona ke manje. Yabona ke manje. Zwile. Uyabona ukapi yami ukahle kahle uyabona uma ngabe sewuthe umavundla. Yeah. Umavundla. Man, awuboni mase ngithi enkosini la phezulu, yehla nkosi. Ngichaza kwenzani? Ngithi yehle esihlalweni. Nakho-ke. Yona ngitshela ukuthi ngithi ayehle esihlahleni, yehle esihlahleni nkosi. Khombisa khona ukuthi yehle. Khona okushodayo, khona okushodayo mehle mama. Yini manje ushodayo? Kumele ngiqinise. Oh, Kumele ngiqinise. Kumele Okay, ngingangeneki. mina-ke mase Ngingangeneki. ngiqinisile ke phela funa uyomshaya lo mfana. Yabona khona ukuqhumisa ngempama emeeting ngiyobe ngikhona ngibona. Mseleku, Mseleku, Ufuna umshaya ngempama. Ngizomtshela ubaba, ngizomtshela. sekhona. Usekwe. Khotheni wengane, urabish Unayo wengane, lokho wena. usidwedwe wena lenja. Uyazi nayo lento le, lesikhwehlela lesi. Uyabona wena mfana wami wena, uhamba ushunqa, ukumtshele sidwedwe. Hayi. Ukumtshele baba wakho Usofa, ngizokunyanya ngize wena. ngife. Ngizokunyanya ngize ngife mfana wami. Hey waze wangifisela ushukela. Yeka le mpuco Ungakuyenza sifa kodwa manje. leyo nto. Wemfana. Wemfana ungayenza le kodwa lo mfana. Yeka Manje lento manje. Engayenza into Yeka, emsele lo mfana.